zizobe zidlana imlala injomane emjahweni wamahashi inquthu June ohlelwe ngumasipala ngalempela sonto. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana ngeZoom nemeya uZama Shabalala. Mshengu asikwamukele endabeni zasemini. Sitshele ngalomjaho inquthu June uqala ngomviliyelo namhlanje kungani? Angithokoze ngikubingelele emsakazini nababukeli. Namhlanje siqale ngomviliyelo lapho sikhangisa khona ngoba inhloso yethu enkulu ngalomdlalo sihlose ukuthi sithuthukise osomabhizinisi nezokuvakasha kanjalo nawo umdlalo lo wamahashi sikwazi ukuthuthukisa. Okwenzeke namhlanje siqale ngomviliyelo edolobheni sizokhuthaza abantu nabo somabhizinisi babone ukuthi kusasa into akubekela amazolo bakwazi ukuphuma ngobuningi. Uhlobo lomjaho yasemkhonjana lapho umdlalo uzobukhona. Ngalomdlalo ke sibeke uhlobo lomjaho ozobe ukhona kusasa umtelebhele. Oh yebo. Okunye ke umtelebhele lozobukhona. Yebo sorry baba kusori ukuphazamiseka. Okunye ke singathi nje obani abayingxenye yalomjaho kanti ke nibakhethe kanjani? Umjaho lona amahashi anekomiti lawo ngoba umdlalo osemthethweni ohlelekile onekomiti la khona ilona ke sixoxisana nalo ukuhlela zonke izinhlelo nokuthi ama race azobe ehlukene kanjani konke sisuke sibambisana nabanikazi bamahashi ibona ke abakwazi ukuthi basilekelele ukuthi sihlunge kahle ukuthi ama race abe khona sinama race awu7. Ingabe uyabhaliselwa lo mjaho? Yebo uyabhaliselwa umjaho kodwa ekomidini lawo amahashi ubhaliselwa kule komiti. Thina okwethu ukubhaliswa kithi emkhandlweni ngoba sithe sifuna ukuthuthukisa nosomabhizinisi abancane. Osomabhizinisi abafuna ukukhangisa imisebenzi yabo abanayo basenquthu bayabhalisa lapha eoffice number 57 kuyavalwa ke namhlanje nesikhathi sokuvala ngo4 kodwa ke kusasa kunethende lapho elizobe likhona abazobe khangisa kulo imisebenzi yabo abayenza. Asibonge kakhulu Mshengu ngesikhathi noma singaxhumani nje kahle ngenxa yezobuchwepheshe.